Asithathe lethuba sibingelele emakhaya egameni lomfelo wethu Jesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngethuba asinikeza lona namhlanje ukuthi sihlangane ndawonye sihlephule isinkwa ndawonye. Ngicela nje sibheke uJeremiah chapter 17 uverse 5 no 6 bese siyathandaza. Ufundeka kanje. Usho kanje uJehova uthi uqale kusiwe umuntu othemba kubantu ayenza inyama yakhe ingalo yakhe nenhliziyo yakhe isuke kuJehova. Uyakuba njengesihlahla esiyizehlane angaboni ukuthi kuyeza okuhle. Uyakuhlala ezindaweni ezishileyo ehlane ezweni likaSawoti elingenahlalwa umuntu. Uverse 7 esoqila kuyena uthi ubusisiwe umuntu othemba kuJehova nothemba lakhe linguJehova. Ngokuba uyakuba njengomuthi otshaliwe ngasemfuleni ozenabisile izimpande zawo ngasemfuleni, ongasabi lapho kufika ukushisa namaqabunga aba luhlaza, angabi navalo nangonyaka wesigagadu, anganqamuki ukuthela izithelo. Izwi lenkosi leli ibandla lithi amen. Sithola la izwi umprofeti uJeremiah. uJeremiah is one of the major prophets ngoba eBhayibhelini kunabaprofeti ekuthiwa ama-minor prophets bese kuzoba khona those ababizwa ngama major prophets. uJeremiah is one of the major prophets and uJeremiah udume ngokuthi he is the weeping prophet, umprofeti wesililo, because impilo yakhe ibi nama challenges amaningi kodwa enoNkulunkulu. So that is why edume noma ebizwa ngokuthi he is the weeping prophet. And okunye ngoJeremiah igama lakhe linama meaning awu2, lisho ukuthi God establish and God exalt. uNkulunkulu uyaqala, uNkulunkulu uyaphakamisa. We all know bazalwane ukuthi in the olden days igama linamandla kangakanani. So the meaning yegama likaJeremiah lisho ukuthi uNkulunkulu uyaphakamisa futhi uNkulunkulu uyaqala. La uma ufunda uchapter 1 uverse 5, uNkulunkulu appeared to Jeremiah uthi ungakabunjwa ubaba wakho nomama wakho bengakazi ukuthi bazoba nomntwana, mina I knew you, ngakwazi ngakungcwelisa ngakwenza umprofeti wezizwe. uJeremiah uNkulunkulu ufikile kuyena wamnikeza isiqiniseko sokuthi uNkulunkulu omenzile waba umprofeti. But la ivesi ke esizoyithola again uNkulunkulu useyaqhamuka uvela kuJeremiah uthi Jeremiah there are two things engifuna ukukutshela zona. Jeremiah uqale kusiwe umuntu othemba lakhe likubantu, umuntu othemba lakhe likubantu uqale kusiwe unjengesihlahla esisehlane esitshaliwe ehlane esingenamaqabunga. Uthi kweNkulunkulu nalesihlahla sithi noma sikulelo hlane lisuke singenathemba ngekusasa, singenathemba ngempilo yaso ngoba siqalekisiwe. So uNkulunkulu ke uthatha impilo yomuntu ongenaNkulunkulu noma umuntu othemba lakhe ulinikeze abantu, ulithathisa ulifanisa nesihlahla esisehlane esi-useless, isihlahla esingena hope for the future, isihlahla esijaja sona ukuthi akukho kuhle osengavela lakini uNkulunkulu. Umuntu ongenaNkulunkulu umthatha kanjalo, uthi uqale kusiwe umuntu othemba lakhe linguJehova. Siphila esikhathini la uma sizibheka sibheka impilo yethu kunabantu
kunabantu abalimele, kunabantu self-esteem yabo is low, kunabantu abane-depression. Uma uthi uyalandela noma uthi uyabheka ukuthi lento yafika kanjani kuye, yasuka ngomuntu, wathatha umuntu wamfaka enhlizweni yakhe, wamnikeza inhliziyo yakhe yonke. Kanti umuntu akathenjwa, umnikeza umuntu inhliziyo yakho yonke, umnikeza umuntu uqobo lwakho lonke. Ingakho lithi iBhayibheli, othemba uJehova ngengqondo yakho yonke, uthemba uJehova ngenhliziyo yakho yonke, uthemba uJehova ngomphefumulo wakho wonke. Umuntu othenjwayo emhlabeni ekufanele umnikeze konke kwakho uyedwa, umdala wezinsuku, uNkulunkulu ongaguquki, uNkulunkulu ongafani nabantu, uNkulunkulu othi uma esho into bese eyayenza, ngoba is not a man that he should tell lies, not the son of man to change his statement. uNkulunkulu akushilo usuke ezokwenza, akakwazi ukuqamba amanga, akakwazi ukuyiphikisa, akakwazi ukuthi ngangidlala. Uma ethe I will be with you, indeed he will be with you. Methe I will never leave you nor forsake you, indeed ngeke akushiye, ngeke akulahle. Abantu basidisappointile, abantu bakhuluma izinto ezinkulu bahluleka ukuzenza, basithembisa izinto bahluleka ukuzenza, bakhuluma izinto abayikhulumile sahluleka ukuzibona. Uthi uNkulunkulu ungamthembi umuntu, wathemba umuntu you are cursed. Ukheswe ngoba uthemba umuntu ongathenjwa. Umuntu uyaguquka. Kunabantu namhlanje, kunezingane ezinobaba, obaba bekho, kunezingane ezinabazali, abazali bayishiyile. Umuntu uyajika, umuntu akathenjwa. Jeremiah my son, uqalekisiwe umuntu othemba lakhe likubantu, kodwa bese sho lento yesibili athi ubusisiwe loyo themba lakhe linguJehova. Isibusiso sithola ngokuthi umthembe nje uJehova. When you look around, ubona imvelo, ubona kokudalile, bese uyabona ukuthi there's a man behind lezinto. Bese uthatha inhliziyo yakho uthi noma Nkosi ngakaze ngikubone, noma ngakaze ngikubambe ngesandla, kodwa ngiyakholwa futhi ngiyakwethemba, ngithemba wena wedwa. Uthi ke uNkulunkulu othemba uJehova ufana nesihlahla esitshaliwe ngasemfuleni, ompande zabo zaso ezinebeke zanebela ngasemfuleni. Uthi leso hlahla sithela amakabunga, leso hlahla amakabunga aso ahleze hlaza nasebusika. Amakabunga lehlahla ahleze hlaza noma kushintsha ama-seasons, amakabunga alesihlahla ahleze hlaza. Indaba singashintshi ngesikhathi sokufanele ngabe siyashintsha, ingenxa sokuthi impande zaso lesihlahla sijulile, sidonsa amanzi emfuleni. Kanjalo umuntu othemba lakhe linguJehova ufana nesihlahla esitshalwe ngasemfuleni, amakabunga akhe ahlezi ehlaza, uthela izithelo nangesikhathi sokungatheli. Akakhontrolwa amasizini, kodwa uphila kuwo amasizini. Akakhontrolwa ukuthi isama noma iwinter, unamandla phezu kwesama, unamandla phezu kwewinter, unamandla phezu kwespring. Akakhontrolwa yizi abakhonza uJehova, abamethembayo uJehova, abavinjwa izinto, abavinjwa izimo, abavinjwa amasizini, banamandla ngoba bathemba umdala wezinsuku, okuyena onikezayo, oyethileyo amandla. Abamethembayo uJehova, their leaves are always green, their leaves are always green. Noma ngabe bayafelwa, their leaves are always green. Noma ngabe banamali, their leaves are always green. Noma ngabe izinto azihlangani in their life, their leaves are always green. Ngoba bathemba uJehova. Abamethembayo uJehova babusisiwe, awubusiswa
ngenxa yokuthi kufanele ubusiseke, kodwa ubusisa ngenxa yokuthi uyamthemba uJehova. Siyamthemba izinto ibheda, siyamthemba izinto zi-upside down eSouth Africa, siyamthemba izinto abantu bephelelwe umsebenzi, but we trust the Lord. Those abamethembayo who trust the Lord banjengehlahla esitshaliwe ngasemfuleni, bathela izithelo, amakabunga wabo awabunyiswa ukuthi kuyarekrentsha emsebenzini, awabuniswa ukuthi iy'ngane zenza noma kanjani, awabuniswa ukuthi isikhathi simelene naye. But noma ngabe unyaka wesigagado noma unyaka lothi khona awuthokozi, but once ithemba lakho laba kuJehova, your leaves are always green. Once wanoNkulunkulu you are unstoppable. Uthela izithelo kungafanele uthele, ngoba ithemba lakho alikho ebantwini. Abantu basilimazile, abantu basiphoxile, abantu basibethrayile, abantu basibedmouta, abantu basidapha, basigwaza ngemuva. But those who trust the Lord, there's only one man engaguquki. His promises are yes and amen. Akasiyo umuntu ukuthi akaqamba amanga, akusiyo uyakwenza. Kale kusiwo themba likubantu. Esibusiso sithola ngokuthi kuthi noma kuunyaka wesigwagwado ubonakala usmile, uthi lesimo sizodlula, ungabulawa isimo, uphile kusisimo, ngoba bathemba uJehova abakazwa isimo, kodwa bona bakazi isimo, bakazela isimo ukuthi how powerful, how great is their God. Those who trust the Lord, abamethembayo uJehova, banjengehlahla amakabunga asahlezi, their leaves, its leaves are always green. Sihlezi amakabunga aso ethela ehlaza. Makufika izimo bathi all is well, makufika izintaba bathi all is well, kufika imvula bathi all is well, ngoba ushilo uNkulunkulu wathi ngeke azakushiya, wathi ngeke kulahle, wathi noma uhambe emfuleni, imfula amanzi amaningi awuyakukhukhula, noma usemlilweni umlilo ngeke ukushise, ngoba God is not a man. Kunesibusiso sokumethemba uJehova. Namhlanje sinikeza abantu esibanikeza inhliziyo zethu sabathemba bayiphula. Sinikeza abantu namhlanje esibanikeza uqobo lwethu sabathemba basilimaza. But ladies and gentlemen, kunendoda ethembekile, kunendoda engasoze yakuphoqa, ngasoze yakulahla noma ngabe bone kanjani. Uthi Isaiah, come let us talk. Isaiah chapter 1 verse 18, come let us reason together. Noma ngabe sibovu unamandla okuyihlanza zibe mhlophe. Kale kusiya umuntu othemba lakhe lekubantu. Sibathanda abantu kodwa ungamthandi more than God. Ungamenza umuntu isifo ngoba ukwenze njalo yona phambi kaNkulunkulu. Thatha ithemba lakho lonke ulinikeze yena, uthembe yena yedwa ngoba akaguquki. His promises are yes, his promises are amen. Before I pray, ngifuna ukukutshela namhlanje ukuthi engazuthi amakabunga akho angaba angathela, ngaba hlaza noma isimo singanjani, noma ngabe umshado wakho is falling apart, things are not going on well in your life, but make it a point ukuthi your leaves are always green ngenxa yokuthi uthemba uJehova. Shall we close our eyes and pray? Father God, in the name of Jesus Christ, Nkulunkulu ophilayo, Nkulunkulu onamandla, Nkulunkulu othembekile, siyabonga Baba ukuthi namhlanje ukhuluma nempilo zethu ukuthi asikalenzi iphutha lokuthemba abantu kodwa asithembe wena. Uthemba abantu impilo yakhe ayinalo ithemba lekusasa, impilo yakhe injengehlahla sogwadule, banjalo abathemba kubantu kodwa bathemba wena, banjengehlahla empande zaso zinabele ngasemfuleni
bathela izithelo, amaqabunga abo ayaqhakaza noma isimo singavumi. Siyabonga Baba, wena unguJehova ofihla ihlazo lethu, kuthi abantu bazi izimo zethu, bazi ngesigameko esidlula kuzo, becabanga ukuthi kuphelile, kodwa besibona siqhubeka simile sidumisa ngenxa yokuthi siyakwethemba. Siza loya naloya naloya ngegama likaJesu Kristu Inkosi. Amen and amen.